Empilweni noma ungashayeka kanjani kodwa ungalinge uvume ukushayeka ngaphakathi. Abantu abaningi bancamela ukushayeka ngaphakathi kunokushayeka ngaphandle ngoba besaba abantu ukuthi abantu bazothini, abantu bazobabona njenganabantu abashayekile empilweni. Kulungile ukubonwa abantu ushayekile empilweni kunokuba ushayeke ngaphandle. Vikela ukushayeka ngaphakathi ngoba mokwashayeka ngaphakathi kunzima ukuphinda uvuke, kunzima ukuphinda uphile empilweni. Ungashayeka ngaphandle usophola, but ukushayeka ngaphakathi kunzima ukuphola sewushayeka ngaphandle. Ngike ngabona mina ugogo ngelilanga, ngibona ithanga lagogo. Mengibuka ithanga lagogo ngalithatha, mengilithatha ngathi ngiyalixosha, selibolile lonke lathi phuhlu lasakazeka phansi. Ugogo ngathi mina gogo leli thanga asililahle ngoba seliphelile selibolile. Wathi no wemzukulu, leli thanga leli akakapheli ngalo ngoba libole ngaphandle, akakapheli ngalo ngoba lishayeke ngaphandle, kodwa ngaphakathi imbewu isaphila. Ngisazophinda ngitshale amanye amathanga amaningi esizowadla ngesizini ezayo. Empilweni ngizothi ungalinge uvumele ukushayeka ngaphakathi, noma abantu bangagila ungavumi ukugileka ngaphakathi. Gileka ngaphandle kulungile uzophola, kodwa make sure ukuthi uyayivikela ingaphakathi lakho ngoba kunabanye abantu okusamele uhambe uyomila kubona. God bless you. Mile njalo yabathwala bakhe.